Sanibonani, ninjani? Oyingane zakwethu. Cha. Ngixolise nje kwabazobuka mhlambe nabazolalela kabi kulokho. Kodwa kubalekile ukuthi umuntu makaliveze ufo futhi noma ucabanga noma into eyilona nje iqiniso ngempela ngalento. Njoba ngikhona nje nami ngicula. Kwakunabantu ababecula ngaphambilini esasibukela kubo bewubhuti nobaba njalo esafika becula. Umhlaba ungenjena ke becula. Umhlaba kuyajika ngaso sonke isikhathi. Ngicabanga ukuthi ekuhlakanipheni kwami nasekuqaleni nje impela kokujula ukulalela umculo kaMaskandi. Zazi iningi ingoma ezazikhona ngalesa sikhathi kuze kufikelele manje nezazi ikhona engaphumanga mina mhlambe ngihlakaniphile kodwa engafica nje ngilalela zikhona kuMaskandi kodwa ezazi ubuciko bokukhomba ukuthi abaculi bakaMaskandi bayamaciko. Ngizoya nje kakhulu kumuntu engicabanga ukuthi ngimlalele kakhulu futhi ngicabanga ukuthi generation yami yamlalela kakhulu umgqumeni ucule kakhulu. Ngicabanga ukuthi khona into ukuphila emhlabeni angazange acule ngayo ethinta nje umuntu ophilayo. Ayikho into angazange acule ngayo kakhulu. Uma ngihlehla nyoba ngimlalela akazange ebe umuntu futhi ke bona kwakwabantu abasuka esigabeni la ngempela singathi umculo nomnsizwa bebusande nje kakhulu futhi ingakangeni lento yesilungu kakhulu. Umculo wabo ugxile kakhulu emakhaya, becula ngokweshela, becula ngeintombi, becula nayo yonke into, bengapheli ke indaba yentombi umgqumeni into ozothanda ngomuntu obesemncane. Ukakhulu futhi esakholelwa othandweni kodwa futhi ngesimo sokuthi uculela abantu aphinda angene nje nasempilweni abe umfelokazi. Bekwazi umgqumeni engomeni yakhe aphenduka abe umfelokazi, aphenduke abe intombi eseshelwa, aphenduka abe yiqhikiza, intombi esake yaqoma, aphenduka abe umama ozela, aphenduka abe yiyo yonke into ongayicabanga. Okuwumculi ke umculi uyakwenza lokho ngoba mawucula ngaso sonke isikhathi not ukuthi usukucula ngawe kodwa uye ubheke yonke into esuke ikhona yenzakala ngaleso sikhathi. Wena uma umculi ufuna uphenduke ube isigebengu, uma ukuthi uba isigebengu uphenduke ube liphoyisa, uphenduke ube yiyo yonke into ekhona. Ayikho into ethi uma umculi ufuna ucule ngeinduku nezigusha njoba kusho inhlikinhliki le yentshebe yangapha kwaNongoma ebe ngiyihlonipha kakhulu. Amazwi njengala bengalindele kuyinhlikinhliki. So ke inhlikinhliki ngicabanga ukuthi ayinalo ulwazi oluthini. Yebo yona iyafundisa ngendlela efundisa ngayo in terms of mhlambe kulento weinduku, uyabona. Kodwa sikwazi ukuthi ngoba nakho sibuye emakhaya sizinzwa sesizothi masingena e-studio ngaso sonke isikhathi bese socula ngeyigusha zayo, sicule ngayo yonke into yayo le ecabanga ukuthi yona mhlambe kufanele ukuba masicule ngayo njengabaculi. Engingakusho nje inhlikinhliki mhlambe khona befina ukusho. Inhlikinhliki ayizange benolwazi olwanele lokuthi yini okufanele ikhulume ngempela. Ayibazi ke nalobuciko bokucula ukuthi buyini. Inhlikinhliki ayihlale la ehleli khona inganyakazi kakhulu ngoba ngibone ngathi igcina isinyathela nala kungafanele khona ngoba indoda bese engihloniphayo mina inhlikinhliki, uyabona. So ke baba ayikho lento eyikhulumayo ukuthi ngempela kufanele ukuthi thina sicule ngeinduku zakho. Uthi wena sesocula sithini ke manje ngoba phela kuzophela ucula, akekho umuntu ongahlala elalele leyo nto. Uma umculi ufuna ugqoke sonke isimo somuntu ophilayo nongalala umculo, uyingakho kufanele ukuthi manje ingoma zo14 wonke umuntu ofuka lalela album yami noma bethi umama noma bethi ugogo noma bethi umkhulu kodwa ifice into ethi ayibe isimo sakhe egqoka impilo yakhe njengoba enjalo. So ke ubuciko obuyiloboke. Lena ke futhi ukuthi ke besethi ke uyazi ukuthi ke abaculi angazibenza ngosentini. Ngicabanga ukuthi inhlikinhliki yona yazi kangcono ke lapho. Mhlawumbe futhi iyabazi nabantu ekhuluma ngabo.
kulolo daba. Kodwa nje angicabanga ukuthi singabe kulesi sigaba sokuthi ngempela insizwe enkulu kangaka ngabe siyayiphendula. Mina ke njengeciko uma kukhona indaba zakhe ezikhona mhlambe useyithola la kufanele ayithole khona, bayazi abantu ukuthi mina umuntu uma enezindaba zakhe indaba zakhe siye siveze kanjani. Kodwa nje bengedlula nje lapho bafowethu ukuthi cha, inhlikinhlika ayihlale phansi bamba umthetho, ayiphume nje indabeni zamaskandi ngoba yazi lutho, iyohlikiza intshebelela ayihlikiza khona, hayi la kumaskandi. Cha, akazi lutho nje kumaskandi, uright nje ayiphathele igusha zakhe ayiphathele. Inhlikinhlika hlala la uhlelo khona mfowethu ngoba uzawusuke manje ebese ugxobeka kabi njengoba nje kukanjena nje futhi umuntu ebhizi nama-album uyabo, kanti siyakuhlonipha webhuti. Lena nje koyishoyo empela uyaphuma esandleni, uyaphuma inhlikinhliki mfowethu, angeke ngiqamba amanga. Kodwa-ke lokho kushoyo ungadukisi isizwe ukuthi kufanele sicule ngale ndlela sicula wena ufuna sicule ngayo ngoba ngithanda iy'nduku zakho wena-ke. Futhi okokuqala nje nawe uyazi ukuthi bakushaya idolo ngapha ezansi enhlikinhliki, njengoba nje nayinduku uyithanda nje uyazi wena ukuthi bakushaya ngapha ezansi, uyazi zakushaya insizwa ngapha, lensizwe esala lesaphuma lokuthula lokhuzana ubani lensizwa ngapha, ubani shona lensizwa ngapha, naye nje lekade ishonile, nuyazi naye uyabona-ke. Kodwa manje ngathi usuthinta iqanda e-wrong lapha kumaskandi. Bengithi nje hlala phansi baba, hlala phansi nje kahle uyigamela intshebe yakho le enikezelayo ukuze nje ukwazi ukuba right uyabona. Unganikezeli la kumaskandi, nikezela le kude. Siyabonga.